uthi uyidalela amakhizane kodwa uthe sizobusa thina phezukwayo kwayithina ke sibuka isimo sokuthi inkomo idliwa yini amakhizane. Angiyazi ngiyalithanda iclass elithanda ukuphuthuma. Hallelujah. Sabonke isimo inkomo idliwa yini sase sakhe idiphu thina akuyena uNkulunkulu wakhe idiphu. Engani siyavumelana? Akuyena uNkulunkulu wakhe idiphu kwaba abantu abacabangayo bakhe iplan ukuthi no asakhe idiphu kuze lenkomo yethu isuke lamakhizana idlayo singakabusi phezukwayo. Amen. Salakha ke idiphu sase siyabatshela abantu ukuthi hayi ke sesilakhile idiphu inkomo zonke manje sizayiqhuba siyisephi okuze isuke lamakhizana. Kwasekuba ke nento efakwayo eDP. Yini igama layo lento efakwayo? Ichemical. Uma ifakwa ichemical ifakelwe kona ukuthi kufa amakhizana adla inkomo. Kuyenzeka kamakhizane angafi same time. Kodwa ingene eDP iphume nayo ihambe nawo. Aqhubeke enze njani? Ayidle. Amanye atholakale uyiswa ihlahla ngoba vele senjani asefile. Uma ke sesifakile DP enganti asilungele ukuthi asuke semthando leswa inkosi uJesu ithi inkosi uJesu ngabanika ukudla okuthambileyo kuqala emva kwalo ngasengilandelisa ngokudla okunjani oqinileyo nebandla ke ngokunjalo liplanangwa uNkulunkulu. Angithi indlu yokukhonzela iplanwa nguNkulunkulu kodwa iplanwa yithina, yaplanwa abantu abaphilayo. Basebethi uma ngabe abantu bexakwe izinkinga noma bedliwa izinto ezibadlayo fike babizelwe maphi endlini kaNkulunkulu engiyifanisa nani-ke nediphu okuze bangene endlini kaNkulunkulu bafumaneni bafumane ukuphila okusha. Yonke into elemhlabeni ayimiswanga uNkulunkulu kodwa imiswe ubani? Umuntu. Kodwa amaplan bewanikezwe ubani? uNkulunkulu. Ake ngibuyeleke la. Khona into eyangikhohla la. Engathi mase ngifika phambi kwaNkulunkulu ngalela langa mhlazane ngishayiswe imoto ngifika kwi-half day. Mase ngifika kuvuka ngale ncwadi engizoyifunda. Uma sengifika ngiyabona ngikhohlwe into eyodwa nje. Angikhohlwanga into eyiningi. Ngikhohlwe ukuthi ngithi inkosi ungikhumbule embusweni ngisaphila. Uyayibona inkosi yokukhohlwa uphila izinto ezibalulekile kufike ume ngazo phambi kwaNkulunkulu. Nkosi ungikhumbule maphi? Ukuyenza lo nto ukwasho lo mazwi. Angicabangi noyedwa khona okawasho la endlini kaNkulunkulu. Nkosi ungikhumbule embusweni kabani? Hawu. Zonke izinto usuzenzile usukholiwe usuwenzile yonke into wahlabelela washumayela kodwa ukhohlwe into eyodwa. Nkosi uzungikhumbule maphi? Uyazi khona into ezincane solahlwa ngazo nje ukuthi asivaze simtshele uNkulunkulu ukuthi asikhumbule maphi? Awushumayeli nje kokuphela. Sashumela sajuluka samanzi sathi deqe. Kodwa sakhohlwa into eyodwa nje ukuthi inkosi usumkhumbule maphi? Embusweni wakhe. Hawe embusweni. Uthini uKristu mangabe phendula? Hey.
Aya sifunde ngathi abeza bazabaza bazwana ukuthi uthini uKristu mangabe phendula. Asifunde. Ake singuzwe kuNkulunkulu wethu ukuthi uthini. Ngoku kaLuka 24 iverse likabani? Lika 20 lika 43. Hallelujah. Luka 23 iverse likabani? 43. Yes, lifundeka kanje. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe, namuhla uzakuba nami eParadise. Sicela usibongele. Baba wethu namandla, Baba wethu ngcwele, linamandla izwi lakho, lifika endaweni ayijululeyo kumuntu, liyamgoba umuntu izwi lakho, linamandla, linamadoda aqondisa endleleni, lona lodwa likuphila kithi, Baba ngaphandle kwalo singephile, phakama ngezwi lakho, thinta inhliziyo zethu, ngegama likaJesu, amen. In the name of Jesus, I have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I have a victory. Hallelujah. Yaisi funopapa. Hallelujah. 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 Anointing follow me. Anointing, yes, follow me. In the power of the Holy Ghost, follow me. Yes, anointing follow me. In the power of the Holy Ghost, follow me. Yes, anointing follow me. And the power of the Holy Ghost, yes, follow me. Yes, anointing follow me. Ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eParadise likaBaba. Nkosi uzungikhumbule embusweni wakho. Hallelujah. Igama lokukhumbula likhumbuza ngalesikhathi ukhunjuzwa ngalesikhathi usufike phambi kwaNkulunkulu uma ngabe uqikelelile ukuthi uyaligcina enhlizweni yakho nasengqondweni yakho uyaligcina. Khona izinto ekufanele ukuthi mawushona ethuneni ukhuphuke nazo. Yebo. Ungakhuphuki nebandla. Ungakhuphuki nesonto. Kodwa khona izinto efakwe izibambe ukhuphuke nazo ubusukhumbuza uNkulunkulu ngazo. Ngoba uNkulunkulu uyakhunjuzwa ngezinto okade uyigcinile engqondweni yakho. That's why inkosi uJesu izithi noSathane unqotshwa ngani ngezwi. Khona izwi kufanele lingamunge engqondweni yakho. Esekutheni ulungele ngalo ukuthi mawushona libeni uNkulunkulu akukhumbule ngalo. Bheka lelizwi likhulunywa umuntu ongelutho. Likhulunywa umuntu ophansi kakhulu ngezinto.
alikaze likhulunywe abantu abakhonzayo. Baliyekile abantu abakhonzayo bakhohlwa ukuthi Nkosi ngikhumbule. Besaphila bese ngoba khona izinto zisho usesenyameni. Ongezokwazi uzisho usuphambi kwaNkulunkulu. Khona izinto ozozisho zithinta uNkulunkulu usaphila. Ongezothinta ngazo uNkulunkulu ususelibeni. Sizwakala iselelesi. Sithi Baba, Nkosi, uzumkhumbule maphi embusweni wakho. Ngoba sesibonile ukuthi le Nkosi ayifani namakhosi nje. Kodwa inkosi ebusa kwelinye izwe. Umbuso wami namhlanje uthi kungabe kukhona lapho usuke washo khona lamazwi wathi Nkosi ngikhumbule embusweni kabani. Hleze mhlambe uqhoshe ngesonto nje. Hayi ngoba ngiyakhonza. Khonze ACC ngizongena. Hayi ngoba ngiyakhonza. Khona ubamudda lethu uzongenisa. Hayibo. Kanti lento ifuna wena nobani? Nibe nobudlelwano. Ubuswethu ukufaste nje ufastele nje ukuthi Inkosi ungikhumbule. Uyazi ukufastela into engeluthe kukanye ngento engeluthe. Uthi nje Nkosi ungene nje phandle ungenela nje ukuthi Inkosi ngenze njani. Khona bathi uyaphetha ke. Wakusho lesasalelesi lesi. Mamela, khona ezokwehlela. Yabona ngabe sibuyela kulamazwi. Matthew 7 verse 22. Athi baningi abathi Inkosi Inkosi kodwa bangeke bawubona umuso wezulu. Cabanga ngoba bayabalisa basho onke lamazwi phambi kaNkulunkulu. Bathi hayibo ithina ngade sishumela ngegama lakho sikhipha namadimoni ngani? Cabanga abanye bamene emphoshogo phambi kwakhe. Namachaza amakhulu. Sekhona namachaza odokotela kulezi insuku. Bame phambi kwakhe bakhuluma lamazwi nje. Bathi thina sishumela ngegama lakho. Saphinda saprofeta ngegama lakho. Abe no prophet angenyoka na uyabala naye. Ophethe anointing oil uyabala naye. Uthi sishumela ngegama lakho. Sakhipha amadimoni ngegama lakho. Kodwa kunegama nje liphume egcineni. Uyabayeka bakhulume baqede. Kodwa kuba sekuzoba negama. Linye igama khiphayo. Uyazi mina ngizwanga emva kwegama ukwenzakalana. Emva kwale gama lokugcina ngivanga izwi kwenzakalani ngemuva. Angivanga izwi bahamba bashona. Kodwa kwaphuma igama kwathula umsindo ngiyezwi ngathi amade uqhubeka ukuthi kwathi sekuphuma igama behlelwa yini. Kodwa ngizwa emva kokukhulunywa ngesihoko ilethu isihoko. Wow. Manje sahluleka ngesihlulo iselele sesiphambanweni. Sinamazwi ngelodwa. Asivaze siyesikole sonke lesikhathi. Wayehlala wazoboshwa. Kodwa uzwakala ngene embusweni ngezwi emjana elilodwa. Uthi ngeNkosi uzumkhumbule embusweni wakho. Awena mawukhuleka ukhulekela izingane zakho ngisho ungene efastini fastele inkomo ezinkulu imoto ezinkulu zindla ezinkulu. Awukazi ungene efastini uthi Nkosi angithi mase ngifika phambi kwakho wenze njani qedela.
ukukhunjulwa wena? Awuthandi? Uyathanda ukukhunjulwa? Paul ishulwa yini leli gama leli? Ngithi kusukela manje mina ngene fasting. Uye kosho kuyahanjwa manje isikhathi sokudisi kuya ngasekupheleni emaphethelweni. Angaze ngena kanjani ke lemo uthi sengijwayele ukushumana ngevangeli ukuzogcina kakhulu. Siye emaphethelweni. Usulishilo leli gama. Nkosi ungenzela umusa nami ungikhumbule embusweni wakho. Sengihlala phansi. Kodwa ngikwamisa yena lamazwi. Nkosi ungikhumbule embusweni uyazi uyobuzwa ngami ngelinye ilanga. Kuthiwa kwazi utshelwa wazifundiswe lokho. Ngoba wena uthandanga nje inkosi ikukhumbule. Kube mnandi nje ukuthi okay uzokhonza la kube kuhle. Kodwa wangayitshela inkosi ukuthi masuphuma la kule nyama. Izikhumbula umphefumulo wakho. Iselele sase siyekile inyama yaso. Le kade yona. Saphuma enyameni salungiselela umphefumulo waso. Ukuthi mengabe umphefumulo waso ufika ngoba akuzofika le nyama uNkulunkulu. Kodwa into ezofika eyakho uNkulunkulu njesoye uMshumayeli 12:7 ethi uMshumayelo athi uthuli lubuyela maphi? Othuli indobana luthali athi umphefumulo ubuyela maphi? uNkulunkulu awunika. Manje selele sisikhumbula lawo mazwi nje. Sathi hey lo ngiyamazi lo kade ngesimkhulu. Ngize ngiboshwa nje ngiyamazi. Manje mase ngishona lapha phansi kuzoba nenkinga. Mase ngisuka lapha phansi sengiyapha kwaNkulunkulu. Ake ngisheshe ngimcebe lo. Hawu lo phakeme ake ngisheshe ngimcebe okuze ehle. Anje shona thuneni kodwa umphefumulo wami wona ukhunjulwa bani? Hayi sengihlala phansi. Amen. Kodwa ngiyamanga lento. Zobuzwa lamazwi ngelinye la. Wamtshela noNkulunkulu ukuthi akhumbule. Noma ubone kumnandi ukuthi uye uzoshona phansi kanti unenkinga uzosala. Mina abazalwana ngifuna umkhohlisi. Baningi abazalwana engibaficela lapha bephithisa. Angikhulumi ngezwa bethi. Hleze mhlambe bahlezi bethi ayabamba yabo mina ngihamba ngabuye mina. Amen. Mhlanzi bamba babuyi ngabuya mina. Futhi ngiyazi uma ngabe uhamba la kwehlingelo sithatha umphefumulo ihambe nawo. Asana lo futhi lo uyamonela lapha phansi. Lo ndelela yena uyamonela lapha phansi. Hey! Lalela! Lo uyalungiselelwa lo. Udlalelwa nomasibabisana akanankinga. Kodwa ulungise lo ngaphakathi. Lungisa lo ngempela uzoma phambi kaNkulunkulu. Angimangalele, amangalele inyama yakho. Mangabe imangalela izovuka ethuneni ivubuthe. Nkosi ungikhumbule maphi? Angifuni ukuthi angishongo lento. Kodwa ilungise lento. Yokuthi uNkulunkulu akwenzela umusa. Ngelinye ilanga ngoba nombano la uyahamba ngelinye ilanga. Wavuka ingoma izalukazi elungisa indaba yakho noJesu. Khona manje. Lungisa indaba yakho noJesu.
Ayidlale leso salukazi. Lungisa indaba. Oh, namanje